Sanbalali molweni yapshe tumelangi Sanbalali molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabusheng dumelang sanibingelela futhi sanamukela izinto zasembononke niyaphila niphile nje siyabonga khuleka ukuthi subscribe cela ucindezele kuzoba uqala nqa uthola amavidiyo mangabe siwaposta siyabonga yey bafowethu izinto zenzeka maskandi ziyenzeka sesibuyele futhi siphele ezinye futhi sinje sikhuphuke nazo la ngempela siphele konke ukuthi ngempela lapha uShilisi umfokalanga kwenzekile ukuthi ngempela lo nyaka uqala nje oku-2022 uthe nje mawuqala kwase kuba ukuthi ngempela uvela egqoka uniform elibangise khona lapha ya esikoleni eseduze nakubo ngokusho kwakhe ngempela lapha esikhona lapha enquthu kwathi mangabe kwenzeka njalo ukuthi ngempela salibeka udaba la kwizinto mhlawumbe uzobona ilink la ngaphezulu nakhona la ngezansi kwi-comment section kanye futhi na kwi-description sifaka ilink khona uyibone uzokwazi ukubona ukuthi kwalithini idaba lidlule la khona sikhuluma khona ngokufunda kwabaculi shito kahle into yenzeke njengamanje ukuthi ngempela lapha uShilisi umfokalanga kuvela ukuthi ngempela usevele waxoshwa esikoleni yeah uxoshiwe esikoleni uxoshwa kwakhe kodwa ke bekudida abaningi ukuthi kahle kungaba yini imbangela ngoba phela kahle uShilisi naye uyi-South African okanye nje umuntu oseningizimu Afrika okwaziyo ukuthi naye ngafunda esikoleni kodwa ngendlela kuvele ngathi naphela lapha uvele waxoshwa kwase kuba ukuthi ngempela iphephandaba elikhulu nje libese lathatha lapha ngempela lathathela khona lathola ukuthi kungani ukuthi ngempela uShilisi uxoshiwe esikoleni ngempela la kuvele khona ukuthi ngempela kuxoshelwa ukuthi mudala la ngempela khuluma khona wathi uShilisi yena eberathi ngokubuyela esikoleni ngoba bengayeli nokuyodlala futhi ebeke enjoy ukuba khona edeskini nokufunda futhi ngokunjalo wakhetha ukuya esikoleni lesasuso ngenxa yokuthi ngempela besikuyisikole esiseduzane naye ngempela laphana mawubuka ukukhalo lokuhamba ubethi ngempela isikole seduze naye abakwazi ukuthi ekusona kodwa ke iDepartment of Education kuvele ngempela ukuthi bemxoshela ukuthi mudala ukuthi ngafunda isikole kodwa engacinga isikole sabantu abadala oku-Abet i-adult school ezama ukuthi mhlawumbe ephushe kuyona bese enza kangcono ngakhona ngoba ngapha uthe kuba mdala kodwa mawuthi uyakhumbula-ke uzokhumbula ukuthi abantu bavele kubakhuluma le ndaba bethi ngempela uShilisi uzoxoshwa esikoleni uzomfeyila futhi ngaphezulu mawuthi uyakhumbula nje kunama-comment ayepostwa abafundi laphana ngempela mangabe bepostile abaculi beposti benoShilisi uzokhumbula ukuthi waposti laphana ngempela igcomelisha lalo maliphosti igcomelisha lipostile ividiyo nje beperforma wase comment laphana ngempela uLungisani Mnyando wathi uShilisi wenza nini ama-assignment njengoba elibele ukugida nje la khona lekhuluma khona bethi ngempela kuzomfaka inkingeni-ke ngempela laphana ukugida kwakhe nokuqhubeka nomculo engabe useklasini eqhubha umsebenzi kwase kuba ngempela laphana umlazi ngelwayo naye futhi umfowandlovu wakhomenta futhi naye wathi kaze uShilisi njengoba ebhizi lapho uyibhalile i-homework sifundwa abanye isikole kulonyaka la ngempela bekhuluma khona njalo-ke bekhuluma futhi ngaphezulu wagcina ngempela sekuvela futhi abaningi bekhuluma nje besho bethi ngempela uzogcina exoshiwe ngendlela okungayo ngoba umsebenzi ngathi akagcine ngasawenzi enye comment etholakalayo la ngempela ehambelana khona nawo ngempela ukuhamba kwakhe esikoleni noma inkulumo zabo abantu bephawula ngakho ukufunda kwaShilisi kuvelela khona ngempela bebhala khona kanje nayo kwakubuza lapha ngempela uMalvin Rico wayebuza ngempela ethi why nilovisa uShilisi esigila la ngempela ebuza khona kanjalo ukuthi ngempela wayevela uShilisi ngosuku lesikole esevidweni nayo lapha ngempela iveze emnyama kodwa kuyisikhathi sokuthi ngempela kumele ngabe basesikoleni abafundi kodwa ke asazi ukuthi siphi isizathu kahle kodwa njengoba bekiwe indaba nje ukuthi ngempela ke lapha uxoshelwe ukhishwe esikoleni ukhishelwe ukuthi ngempela iminyaka yakhe ayivumi ukuthi ngaba esikoleni sabantwana lesi esifunda zonke izingane ngempela lapha kugelela ukuthi ngempela futhi i-spokesperson noma ukhulumela umnyango wezemfundo kwaKwaZulu Natal umuzi Mahlambi naye futhi bese waconfirma noma uqinisekisa ukuthi ngempela isikole ukhishelwe ukuthi ngempela ukukhulile for sona ubese wathi ke lapha unama option ukuthi mhlawumbe ngenzani futhi okunye usengafuna ukuthi efunde ukhalulude noma i-distance learning okanye engenele kwamanye ama-institution noma kwezinye izikole ezizokwazi ukuthi zimnikeze imfundo yabantu abadala kunjalo ngempela lapha awushuvu lokho phansi comment section nawe usho ucabanga ngalo daba la kuphela lapha uShilisi ngabe kuright ukuthi ngempela kube ukuthi uyakhishwa esikoleni ekhishela ukuthi mdala kodwa eyimisele ngokufunda yena kanti futhi esho ke ukuthi ukhalo lude kwezinye indawo kanti uluseduze ilo lalikhethile okuwukuthi luseduze nasekhaya
la kade kwazi khona ukuthi ephumelele khona ukuthi esikoleni. Share comment yakho phansi comment section usho ukuthi ucabangani wena bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.